Ma? Ukuphi nje ukuphi sidinga? Oh, okay man, ngila kaPhilani. Oh Philani bakithi lo mfana unengculaza. Mana, ikuloudspeaker ifoni. Cha ngezwa ngawe phela mina ukuthi unengculaza. Mana. Seyiqedile ingane. Mana. Engalenza yakhe. Fusek. Ho! Ma. Fusek kimi wena. Mama ngingasazi ukuthi ngithini ngiyaxolisa ma. Khona laphi? Mana. Mkhothi. Wadontasi! Mkhothi emakhaya. Dontasi! Fusek. Nawo bengikhotha impahla! Fusek. Yini umsebenzi wakho ifama? Mkhothi. Mkhothi emahlombe. Mkhothi Wadontasi! emakhalela wena. Ukhotha umuntu onayo. Bangifile nazi ngafethu ukuthi nawo bangibulala bangikhotha impahla naba. Bangusithembiso nomahlombe nyoka bangikhotha impahla. Yabona ngijwayele ukuthi inhlamba nani. Kodwa yabona lo sihlama lo nesikipa so ref nakhona uref ophelele umsebenzi. Njobe edelela lo mjida lona ngamateka akhe ngoba ubona usayifake. Sihlama sakhe manje.